ho. Ngifuni. Bathi vele ngifuni. Ngicela ngifonise. Bese ngiyidayisa ngithola imali yokuhamba la mfethu. Hey. Uzongidropha la mfethu amthitha. Engazi ngani mina mfethu. Umfonise boy. Ngizole la kwena bro, soyibo. Mfethu, uGrand mfethu. So, mfethu buka cela ungifonise mfethu. Yabo kuno Uber la ngithekela English eMangaung. Yona izongishiya la eCamperton. Angazi kungala. Ngala eMangaung angazi cela ungifonise funa vele yathi ngifuna uankele yabo. Into enjani ngiyacela mfethu. Yes. Hayibo. Mfethu Story mfethu sorry mfethu. Hey, kodwa nayo story zakho. Mina izifone mfethu. Hey, ungaqedi 2 minutes vele yabo mfethu. Ayibe kanjalo mina mfethu. Hey. Kodwa umsitheka lapha malume mfethu. So malume. What iPhone? Aphula. Ngizile mfethu. Hello? Uber. Mfethu ngiyoni text le? Oh my god. Mfethu. Phone yami. Oh, ifoni yami sengikhohliwe. Herman mfethu. Hayi mfethu. Ucabangani wena? Cabanga inkunzi. Hayi musukuhlanya la ibanjwa ngani inkunzi mina. Yazi manje ngani inkunzi? Ifoni yakho ngikubonise ngizobuyisela ifoni yakho ngikubonise. Bafuna ngixolisa. Ngibonisa bafu. Imali bafu unibele. Kukhona ngiphethe la. Yini bafu? Awungibonise ngifuna ukwazi. Ngifuna ukwazi manje kanjani. Yasebenza vele? Ya yasebenza. Okay, imali anake. Hamba ngibuye. Bese ngifuna imali anake yabo. So. Ulinde la ungahamba. Ungalindi. Bilang mela. Saya sabuhi. Hey, tinggal kami kunci baju kunci. Bilang,